Udlwentombi uzalwa mabani, awubheke mawahamba izinqa ziyaginqika, awubheke mawuhleka mazinyo luthoto, awubheke ifika yakho wena ungumyovu uqobo lwawo, wena ungumyovu uqobo lwawo, wena ungumyovu uqobo lwawo. Udlwentombi uzalwa mabani, awubheke mawahamba izinqa ziyaginqika, awubheke mawuhleka mazinyo luthoto, awubheke ifika yakho wena ungumyovu uqobo lwawo, umyovu uqobo lwawo, wena ungumyovu uqobo lwawo. When we type yami when we type yami yes we type yami hey we type yami hey we type yami hey we type yami awu yeyi kampiki nje izinto zayifane. Zayifane awuyeyi kampiki nje izinto zingefane nesitho sakhe kodwa ngesinqa sakhe nesitho sakhe ngesinqa sakhe ngomlomo wakhe yena mayihleka kuthi faca eyamehlakhe nathi ungabuka mina ngedwa ngalawo mehla abantu babuke ngezaza, nathi ungabuka mina ngedwa ngalawo mehla abantu babuke ngezaza, nathi ungabuka mina ngedwa ngalawo mehla abantu babuke ngezaza, athi ngangingumiselani kwakhiwa wena ngangibeka isidini, abazali bakho baqasha mina bathi angize neplani yami, ngakwakha ngeplani yami kwaphuma itype yami, bayi-type yami wena ngibizele inamba, inamba yakho yocingo ngibizele inamba, inamba yakho yocingo ngibizele inamba, inamba yakho yocingo when we type yami yes we type yami hey we type yami hey we type yami hey we type yami